Seysusile futhi umongameli wamabhinca uNgizwe wavele wahla nje uSmirnoff wambiza ngomgodoyi. Sawubona siyakubingelela mawusuku lakho lokuqala la ngicela ukuthi ungenzele kulungele mntaka baba usubscribe kanti okukhulu kunakho konke bese uyashare uphinde ucommente futhi ukuze sikwazi ukuthi sibone ke ukuthi besikanye nawe. uNgizwe odume ngodlame noma odume ngedlangalala nje nokukhuluma noma kanjani usephinde wakususa ke wakhuluma laphana ke ngendaba kaSmirnoff yokubiza ke uMr O2 ngesigwili. Uthi ke uMr O2 akusona isigwili umfana nje odrivela ubhuti wakhe omdala bese sithuma ama-ice ngokuthunywa kwakhe ama-ice ebese ke ethola negunya lokuthi ke imoto usengahamba ngayo eshele ngayo enze noma ngabe yini ngayo. Mina ngane kwethu ngaphandle kokwanda kakhulu ngizocela nje ukuthi usubscribe ngibe sengidedelela umbukiso wakho bhanyabhanya now uthokozele. Hey, uSmirnoff wena mgudoyi wena ngithi mina kuwe le hlukana nokubiza uSilo ngesigwili. uSilo umfana wakwaNgubane owudriver kamfowabo omdala oyisigwili. Ngenxa yokuthi udriver kuyenzeka ahamba uthenga ama-ice ngemoto yakhe bese kuthiwa uyisigwili bese naye eshela ngalokho. Umfowabo futhi akanankinga nalokho. uSilo akaqualify ngisho ukuphatha lenja ayiqualify ngisho ukuphatha ikhiza courtroom makuthiwa kunomsebenzi kwaNgubane. Siyaphi sasemsinga nje esiyiphuzela isavana. Lento yokuthi ahambe eshela ngokuthi uyisigwili owethu isigwili cha akasona isigwili u-afforda ulife akasona isigwili. So nawe ke lento ukuthi umpost umbize ngokuthi isigwili sasemsinga isigwili sami semongo senjani lo muntu safana asebenza ayikho lento yakhe.